uMike Ngulube uthi izidumbu esomkakhe nengane yabo zayiswa emakhazeni aseDiepkloof kanti futhi ukholwa ukuthi owendodakazi yakhe wanikezwa omunye umndeni ngephutha nokwenza ukuthi iziphathimandla zingafuni ukuvuma iphutha ngenxa yokwesaba ukubhekana nemiphumela yalokhu. Abafonela ukuthi okay iDNA iphumile utholakale lo muntu so hozani nizothatha isidumbu zethu. Makufikwa emotuary ukuthi bazothatha isidumbu zethu. Kulapho ke kuchinjwa istory bathi no isidumbu lezo nizosithola si1 so mama because umntwana kune ifamily ifikile seiclaimile ukuthi umntwana ngwawo sebasithathile. Esinye isisulu salomlilo sithi isigameko esifana nalesi sasingeke sigwemeke ngendlela ababehleli ngayo. We had ama-shacks awu-98 nganga-aphakathi abewaye wakhwa nganga-aphakathi ama-shacks awu-98 and then ku-ozorenta abantu and i-president of the republic nayo ayizange yasiyenzela lutho. So isifiso sikaNgulube ukuthola noma yithambo lendodakazi yakhe ukuze ayifihle ngesizotha. Kodwa ke into sifunayo ukuthi sifuna umntwana, sifuna nje ijustice ukuthi okay sithola umntwana wethu ukuthi uhambe kanjani. Lokho ngingakujabulela kakhulu uma umntwana ungatholakala because lapho ulale khona umntwana awungalalanga ngokuthula. Ibhuntshile imizamo yokuthola ukuphawula kwabamakhaza aseDiepkloof ngalolu daba. uNgulube usehlala kwesinye isakhiwo naso esiduniwe uthi ubuthongo abehli ngoba enokwesaba ukuthi okwenzeka ngonyaka owedlule kungamphinda noma yinini. Ezindabeni zethu ku Channel 163 ngingubongile Hlongwane eMarshalltown eGoli.